Ake ngiphinde ngibingelele futhi kubalandeli baleli khasi. Ngibonge nje futhi ukuthi-ke naku libuyile futhi nazobuka lamavidiyo. Uma ukuthi uyaqala ukungena la kuleli khasi, kusekuningi kakhulu osazokubona ngoba ngisazoqhubeka kakhulu ngithaka imithi ejulile kakhulu. Kuleli sonto ngisazobe ngimthakela isigubhu sebhizinisi. Isigubhu ongakwazi ukuzenzela sona nawe, esizoba lula nje ukuthi ungakwazi ukuzenzela sona, esidla uju lolu ley'nyosi. Ake singamosheki isikhathi, senze kanjena-ke. Ukhathazwa umfazi wakho unikela ngophaya okanye unikela ngekhekhe lakho ey'ndaweni, usuzwile ukuthi kunomuntu okanye uyamsola ukuthi kunomuntu athandana naye. Ngifuna ukuthi-ke la umthibe inkanuko le menza ukuthi akhanukele amanye amadoda wena ukhona, ngoba abafazi bayahlupha, siyabadinga impela ey'mpilweni zethu, kodwa babuthaka ngenxa yezinye izinto-ke ey'thathwe kuzona futhi iy'nyanga ey'setshenziswa amadoda. Bayakwazi ukuthi umfazi noma kuthiwa beqinisa ikhanda kangakanani bamthambise la basuke befuna ukuganga naye. Wena into ozoyenza-ke manje, angithi umfazi wakho lo mlobolile noma intombi yakho le kade nadonsa nayo uyayithanda, uzomthiba-ke inkanuko ukukhanukela amanye amadoda. Ngifuna wenze njena-ke manje, angangimosheli isikhathi. Awubhale phansi la, awuthole imbune, uthole unukani, uthole intalibombo, uthole uminya, uthole umnandi noveshe, uthole incamashela, isigaxa, ufuna ungitholele isigaxa, bese ungitholela nale ewutshani, bese ungitholela umuthi obizwa ngokuthi isikhahlamezi, bese ungitholela umuthi ekuthiwa isinama. Into ozoyenza-ke manje, ngifuna ukuthi uhlanganise lo muthi. Uyowuhlanganisa lo muthi, uhlanganise ndawonye. Usuhlanganisile, usukufayini lo muthi lo, fine impela. Uthatha omunye ubeke eceleni, bese kuthi lo omunye uyawuthatha-ke manje ufaka enkomishini, uhlanganisa namanzi. Amanzi kuba amanzi afudumele, akwaziyo ukuphuzeka. Uthatha lo muthi uhlanganisa, ngithi uyakhumbula ukuthi ngithe omunye ubeke eceleni. Kuzothi lokhu kwenza nje manje kusakusela imizuzwana nje ukuthi nizolala. Futhi funa kube usuku owazi ukuthi lokho nizoyenza inkonzo yasekamelweni. Uzophuza-ke lo muthi, uphuze ngenkomishi ngalamanzi afudumele. Bese-ke into ekumele uyenze, ngifuna uhambe uyothula ufudu. Into ozoyenza, ngifuna ukuthi ungitholele zonke le y'ndawo lezi ey'finyelayo ufudu, okanye lezi ey'kwazi ukuthi zigoqane. Ngitholele zonke lezo y'ndawo lezo, uyicaphune, uzibekele eceleni. Uma ngithi izinto ey'finyelayo, angithi uyazi ukuthi umqala, ufudu, iy'nyawo kanjalo, ngisho umdidi walo ufudu nawo uyafinyela. Bese-ke uthola umnyundu, uthathe le ndawo le engaphambili kuwona umnyundu. Ngifuna ukuthi uyithathe le ndawo nayo ibeke la kanye naley'culo zofudu. Kuleli ngaphambili lomnyundu uzophinde futhi uthathe nengemuva la umnyundu, nalo ulubeke khona la. Uzame ukuthola-ke nale ndawo le uthi umnyundu uma ngabe uthinta bese iyafinyela, ngoba sakhe enye into la yokuthi ubhoko uma lithi liyazama ukungena lingakwazi ukungena. Uma usukwenzile lokho-ke, wathola indawo efinyelayo ofudwini, usuwenze njani manje? Usungitholile ishongololo. Akekho ongalaziyo ishongololo. Ishongololo-ke leli uzolibona usowuqala uyalithinta. Uma ulithinta ishongololo, lesikhathi lifinyela okanye lesikhathi ligoqana, kuba namasimba eliwakhiphayo lapho eliwabhoshayo. Ngifuna nalowo masimba uzothole kuba into encane impela kakhulu. Nawe uyakuthatha ukubeka la. Nalo leli shongololo leli ngifuna ulithathe nalo ulubeke la. Ishongololo-ke lonke-ke la masimba alo nawe uyawathatha futhi uwabeka la. Into ozoyenza-ke manje, zonke lezi zinto lezi engikade ngithi zibeke eceleni, lezi ey'finyelayo ofudwini, umnyundu, ilokhu eshongololo uyagaya.
uyakugaya konke, angithi usukomisile phela, usuyakugaya manje kuba impuphu. Usuthatha lo muthi engithe ubeke eceleni, usuhlanganisa nalo muthi, wakuhlanganisa ndawonye, sekuyimpuphu nje kuhlangene ndawonye. Usuwenze njani-ke manje? Usushaya iy'nhlanga-ke manje, uzoyishaya la ey'beleni zakho, uphinde uyishaye la enkabeni, uphinde uyishaye engalweni le yacamela kuyona. Inkabeni la kufuna uyizungeze-ke inkaba yonke uyizungeze. Into ezokwenzeka-ke lapho, uzothi uma ngabe ethi uyazama ukuya komunye bese kuvane finyele. Nanokuthi-ke uma ngabe-ke lo muthi uwenza njengoba uhlukene iy'gaba ey'mbili, angithi lo munye uzowuphuza, into ozoqala uyenze, kufanele uqale uqede lo ozowugcaba kuqala. Uqale ugcabe, uma uqeda ukugcaba, angithi senizolala-ke mhlampe nomama sekuyintambama, mhlampe usahambile usaya emsebenzini, usala wena usuwuhlanganisile umuthi wakho lo wokugcaba, usuyagcaba ngawo, uyagcaba. Uyamtshela umama ukuthi manje uphuphe kambi, wahamba waya kumkhulu uDumisa wakunikeza iy'ngcabo, wathi gcaba la ukuze ukwazi ukuyiqinisa. Bese-ke uphuza lona-ke lo ophuzwayo, bese uyalala naye. Uyothi uma ngabe ethi uhlangana nomunye umuntu, iyofinyela induku, singayibheja imali, iyofinyela induku, angeke aze alale nomunye umuntu. Ngithi uNkulunkulu anibusise-ke nisazobathiba iy'nkanuko amakhosikazi enu, ngoba njengoba kuzoDisemba nje sekunanabantu besifazane abaphuzayo. Uzothi esuke behamba nabangani bakhe, bese efike bese ehambe nabangani bakhe bese eyalahla, bake basho njalo abanye bathi konke kuthiwa ukulahla noma ukuholwa, bese beyamhola bamenze njalo. Ngiyabonga kakhulu, uNkulunkulu anibusise. Uma ngabe unokudideka uyazi ukuthi-ke uzongibuza kuphi, inamba yami ikhona. Thokoza, amen.